Sanibona, phinde nibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umkhulu wesabekayo, ubabazekayo, uyise wenkosi yethu uJesu. Sibonge ongabonwayo, ubabazekayo, ongcwele, ofanelekile ukubongwa, ubatshazwa, udumo, inkazimulo, ubungcwele, nako konke okuhle ngaso sonke isikhathi. Sibonge umnini mandla wonke, sibonge uNkulunkulu wezihlangu, oyinqaba, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Yena omuhle oyingcwele, bantu baNkulunkulu, kuhlezi kuyisimanga, kuhlezi kubabazeka noma sidlula ezinkingeni, sidlula ezimweni, sidlula khona konke okukhona emhlabeni, sitha sishaya ngapha nangapha, sishaya ngalokhu, sishaya ngalokhu, kodwa ngenxa yokuthi sisaphila, asikashayi imiphefumulo, akukathathwa imiphefumulo yethu. Sisazolwa khona kunjalo, ngisho kuthiwa umuntu uselwa usehamba ngonyawo olulodwa, ngisho kuthiwa umuntu uselwa usebona ngehlo elilodwa, ngisho kuthiwa umuntu uselwa ngoba iy'ndebe yisakhuluma, kuzokhulunywa iqiniso kaNkulunkulu, ngoba iy'nyawo zisahamba sazofinyelela izindaba zombuso wezulu lapho egcekeni lakho, ngoba konke kusenzeka uNkulunkulu lokho asasibusise ngakho sisebenzisa khona lokho. So ngike ngabona nje udadewethu Celestial u-YouTube umkhike out, ungasafuni ukuthatha amavidiyo akhe athathe isikhathi eside, kodwa amazwi owadlulisa ngawo lawo ma-seconds lawo basuke bemnikeze wona, ngalo lelo minute or leso sikhashana lesi esincane. So siphila esikhathini lapho khona abantu baNkulunkulu konke kaNkulunkulu kuyalwiswa, konke kaNkulunkulu kuyashawa, konke kaNkulunkulu akusafuneki, konke kaNkulunkulu akusadingeki. Ngiyakhumbula nje kufika izwi kimi lithi isitha simelene nobungcwele, bonke into ehlangene nobungcwele ayisafuneki lapha emhlabeni. Isitha asisabu-tolerate ubungcwele at all. So kona konke abantu baNkulunkulu, kubona bonke abalwa belwela ubungcwele ngoba uKristu lapha emhlabeni uzele abangcwele abenza intando kaNkulunkulu. Ithi uNkulunkulu abe nalo iqiniso nisibekele kona konke. So bantu baNkulunkulu, sibonge sasithandile uMvelinqangi, sibonge sasibekele, sibonge sasivikelile, sibonge sasenzele konke okuhle ngaso sonke isikhathi, ngoba bantu baNkulunkulu kahle kahle kusifanele, kahle kahle sona kakhulu kuNkulunkulu ngale ndlela yokuthi akumele ngabe namanje sisaphila, akumele ngabe sisabona, akumele ngabe kusenzeka konke okuhle kwenzeka kithina, kodwa ngoba ungumnini mandla wonke, yena umkhulu kakhulu, yena esabeka, yena ufanelekile ukubonga nokubatshaza. Udumo luye kuye, simbabaze omkhulu wesabekayo, ongabonayo amehlo yonke ukuphila kwethu. Sazi ukuthi lapha emhlabeni konke esikwenzayo kuyabalwa, konke esikwenzayo sizenzela thina, konke okwenzayo uyobuzwa ngakho, because omunye uyobuza ukuthi okay, wawungenazo iy'nyawo, asho ukuthi ngangihamba nge-wheelchair Nkosi, but ngangikwazi ukuthi ngihambe nge-wheelchair, ngihambe ngiye laphaya ko-copyright, ngibhale ngoNkulunkulu wami esengimzwile. Athi omunye ngangingezwa emadlebeni, but ngangikwazi ukuthi ngifunde phansi ngiqede ngibhale. Athi omunye ngangingaboni, kodwa engangikuzwa ngangikukhuluma, ngangithi ngicane ngithathe ningise ngenze i-open air, ngicane ngithathe ningise endaweni yokuthi, ngicane ngithathe ningise endaweni yokuthi ngihambe ngifike ngikwenze kwaNkulunkulu, ngihambe ngifike ngimkhazimulise ngalokhu enginakho. Athi omunye ngangingenayo imali Nkosi, kodwa ngangiyisebenzisa iy'nyawo zami, ngangigijima ngihamba ngiyoshumela izindaba zoNkulunkulu zombuso wezulu. Ngangingenayo imali ukuthi Nkosi ngingagibela mhlasimpe ngiyoshumela mhlampe kude emadolobheni, ngangingenayo imali ukuthi mhlasimpe ngisize abampofu, ngangingenayo imali ukuthi ngenze ukuthi nokuthi, ngangingathanda ukuthi ngikwenze lokho, kodwa ngangingenayo imali ukuthi ngikwazi ukuthi ngikwenze. Athi omunye Nkosi ngangisebenza kakhulu, kodwa mina imali, into engangiyenza ngikhazimulisa ngayo kwakuyimali yami. Ngangithatha imali yami Nkosi ngikwazi ukuthi ngabela abampofu, ngithatha imali yami Nkosi ngazi ukuthi uma kuyiwa enkonzweni ama-trip ngiyakwazi ukuthi ngiyawakhava, ngikwazi ukuthi ngenze ukuthi. Athi omunye ngangine-gift yokucula, kwakuthi njalo enkonzweni kuyaziwa nje ukuthi okay ithina esiculayo, imina engiculayo. Makufuneka oma-special items lawa, makufuneka mhlawumbe kuzoba ngiyazi ukuthi Nkosi ngiyakukhazimulisa ngephimbo ongibusise ngalo. Mina nganginokuthi, asho mina nginokuthi, wena uyothi ngowunakho wenzani? Ngowunakho wamkhazimulisa kanjani uNkulunkulu? Ngowunakho owaphiwa kona wenza, cause kahle kahle abantu baNkulunkulu akuzona ezethu zonke izinto esinazo, sibolekiwe zona. Everything onayo azi ukuthi akusiyona eyakho ubolekiwe yona. Whether umntwana akusiyena wakho ubolekiwe yena, because mase khule sefika ku-20 years or 30 years or whatsoever, uyahamba uzoyunivesithi, maybe uyunivesithi uzobona ayisekho indawo yami la, ngihamba ngiyosebenza, mangiqeda ukuyosebenza ngizothola unkosikazi laphayana, ngizothola umyeni laphayana, sengiphumile ekhaya, sengiyakhishwa, done. Ngisho kuthiwa yini imali akusiyona yakho ubolekiwe yona. If uhluleka ukuyisebenzisa ngendlela efanelekile izolahleka, because kufika kwayo ukuhamba kwayo, ukufika iy'ndleko ngaso sonke isikhathi, yonke into nayo akusiyona yakho ubolekiwe yona.
whether ngayi-TV izohamba ifese ngesinye isikhathi, whether ngawumbhede ngayiy'ngubo zizoguga, uzoyilahla, uzoyishisa, uzobhisana ngazo, uzokwenza anything, everything onayo ubolekiwe yona. Ngayiphimbo lakho lingaphela ngelinye ilanga lingasha. Whether iy'nyawo ungathi uphuma lapha egcekeni lakho, uphuma ungakhulekanga, kanti khona into efakiwe bese uba nomeqo, zivuvukale zibe ngako, uphihlike ubihlika. Whether ngamehlo angavaleka kuhle kwababa uSawule ehlele eDamaseko, washowa umbane wavaleka amehlo angabe sabona for 3 days ezilile ukudla, ixuse enkosini ukuthi inkosi cela i-eyesight because wayengasaboni emehlweni. Whether ngawumzimba wakho ungaphihlika ubihlika ubile uchoko kuhle kwababa uNahamani. Ngathi amanye udadewethu bengisafuna ukukubuzisisa ngempela enkosini ukuthi ngabe kuyiqiniso yini lento ekayishilo. Wathi obaba banempandla ukuthi aba-understand because izinwele ziyi-crown yomuntu, izinwele zingamandla akho. Yes, kuyiqiniso lokho, izinwele zingamandla ethu. That is why uKristu eminyane engamfuni umuntu ozonezela ezinweleni azifakile, ozonezela kulezi zinwele, afake ama-extension noma afake whatever afuna ukuyifaka, noma aziplothe noma azirelaxe noma enze whatever. Akayifuni leyo nto leyo because izinwele zakho ziyi-crown yakho, ziwuqobo lwakho, ila uthola khona amandla. Why? That is why even noma khona siphi spirit uzwa ngazi izinwele because ariel bantu baNkulunkulu ezidonsa yonke imimoya. That is why zishwaqa izinwele zakho makhona umoya ukhona kuleyo environment okuyona ngaleso sikhathi. So kukona konke bantu baNkulunkulu masazi, masiqonde ukuthi zonke izinto sibolekiwe zona. So ngalezo zinwele zakho, if wathi lo dadewethu, if usonempandla, azi ukuthi uchoko lolo, azi ukuthi isiqalekiso lesi, azi ukuthi isifo lesi, andingayibuza ukuthi engabe uqiniseke kangakanani. So kukona konke bantu baNkulunkulu masazi ukuthi yonke into esinayo sibolekiwe yona, akusiyona eyakho. Whether ngayizandla akusizona ezakho because zingangasebenza. So abantu sebenqaba nezinto engazona ezabo, sebenqaba nama-resources engasiwona wabo. Imagine uzothola umsebenzi, nayi ikhompyutha laphayana, nali i-desk, nayi i-laptop uma ukuthi i-laptop, nayi ifone uma ukuthi usebenza i-call center, naku ukuthi nokuthi wena uzonqaba nama-resources alapha emkampanini, uzothi i-internet noma i-Wi-Fi uzokwenza izinto zakho kunokwenza izinto zasekampanini. Uzothi ucingo lolu lokuthi ufonela ama-client, wena uzofonela iy'ngane zakho, uzofonela umndeni wakho, uzofonela abantu, uhlale 2 hours ucingweni, unqaba nama-resources enkampani ukuthi wenze into yenkampani eyi-production, uzowenza izinto zakho. That is what is happening njengamanje lapha emhlabeni esiphila kuwona. Abantu banqaba ngama-resources kaNkulunkulu, okuyidokotho nethempeli laNkulunkulu. Esho njalo incwadi yabaseKorinto bokuqala chapter 6 verse 19 ukuthi anazi yini ukuthi imizimba yenu iyidokotho likamoya ongcwele engamele lenzele noma yini ngawo. But abantu sebethatha umoya ongcwele bathi asikufuni wena, sinendaba nawe. Thina leli dokodo sowenzela noma yini ngalo. Thina leli dokodo sophuza kulona uyathanda uthanda. Thina leli dokodo sofeba kulona uyathanda uthanda. Thina leli dokodo soqaba amanga kulona. Thina leli dokodo sokwenza ukuthi senze ukuthi uyathanda kawuthandi. So bantu baNkulunkulu sikuphi na, senzani na? Lokho obolekiwe kona wenzani ngakho, ngoba masuphucwa kona uyozisola yazi. Uzobhizi zorawunda nehlale emsebenzini, urawunda nehlalo. Uzothi masuphuca umsebenzi uzokhala isimaya, uzothi uyebani sabela kuphi, kade wenzani kanti wena ngesikhathi somsebenzi? Ngoba konke kunesikhathi sakho. Kade wenzani wena ngesikhathi ekumele ngabe uphusha i-production, engabe uyakhiqiza, ukhiqiza imali kule company, ngoba iyona nto waqashelwa yona leyo, iyona nto wathi u-apply. Nkosi yami ngicela umsebenzi, awu nkosi yami ngizosebenza ngokuyikhandla, ngizosebenza ngokuyimisela uqamba amanga lapha. I'm passionate in this company, I'm passionate, I love this company, all the assets, I'm willing and so admirous to be hired. Usho zonke lezi zinto, kepha mase usufikile sishisa indaba, sishisa sitshela ukuthi okay, enza ukuthi usutshela ukuthi kumele usebenze overtime, usutshela zonke izinto ezidingekalayo kwi-company because i-boss ishayisa isicathulo. Usuqala amaphansi, awusafuni manje wena ngoba usujwayele. Ubolekiwe umzimba wakho, amehlo lawo ubolekiwe, indlebe lezo ubolekiwe, izandla lezo ubolekiwe, iy'nyawo ubolekiwe. It's unfortunate ukuthi abantu sebenza amathanda ngezinto ababolekwe zona. Ngey'nyawo zakho usuyaka amathanda nhliziyo, usuye ematshwaleni manje wena. Ngamehlo akho ubukana nokucansi, ubukana nebuphone, ugay'bozi lento uyenze engqondweni usuwonile. Ngey'ndlebe zakho ulalela into ey'ngcolile, ulalela iy'nhlambu, ulalela amanga, usuwonile, usubhedile. Ngomzimba wakho wenza izinto ezingafanelekile, ezingalungile, usuwonile, usubhedile. Ubolekiwe lezi zinto akusizona ezakho. Uzothi masuphuca uzothini?
Uzothi uma usuphuca uzolibela ukhala, because yabo abantu baNkulunkulu imessage esiportray njengamanje. Ngiye ngibona even ama-video, yazi kulibele kuphupha ama-video esihogo, kuphupha ama-video esihogo, uzubona ukuthi ngempela i-judgment iyaqala. Because usho njalo nje udadewethu wathi uKristu hhayi ukuthi uzobuya manje, cha, kodwa umhlaba uzowuphanisha engakabuyi. Lo nyaka nje umnyaka we-punishment, because sasho njalo isiprofethi sithi last year yabo 2025 kwakunyaka wokugcina wokuthula emhlabeni, kwakunyaka wokugcina wokuthula emhlabeni. So manje sekuza i-punishment ngayo yonke indlela. uNkulunkulu uzokudedela zikunethe emalini, uzokudedela zikunethe amadimoni, abathakathi uzobadedela bakunethe bakushaye, uzokudedela konke. Isitha sonikeza idominion isikhashana esincane. Uyasho njalo nje ubhuti Ndumiso wathi uke wabona i-beast, bantu baNkulunkulu wabona i-beast ngesikhathi abantu bemaphasikeni uthe wena ubona i-beast esilwane nje singaqondakali, siroma around sizulazo. So isikhathi se-punishment bantu baNkulunkulu ngendlela esimanga, zizokushaya, zizokunetha, zizoba nawe. Kuningi okuzokwenzeka empilweni yakho ongakuthandi, ongakuthabeli, futhi ongeke ukufisele muntu. Kodwa abantu baNkulunkulu kona konke uKristu ufuna ukuthi abone ukuthi ubani uyimvu, ubani imbuzi kahle kahle kulo mhlaba esiphila kona njengamanje. Ubani azothi mefika amlande, ubani azothi mefika amfice ready. So bantu baNkulunkulu wenzani ngalokho nakho ngoba ubolekiwe kona? Wenzane ngama-resources onawo ngoba ubolekiwe wona? Uzophucwa. Yabo into uma ungayisebenzisi uyaphucwa. Kusizani unikeza umuntu umsebenzi engasebenzi? Kusizani unikeza ingane i-laptop ingayisebenzisi because ngabe uyayithatha uyoyinikeza omunye umuntu? Kusizani ukuthengela umuntu ifoni kodwa njalo uma uthi uyamfonela umthole ecingweni? Kusizani bantu baNkulunkulu? Akusizi ngalutho angithi. That is why uKristu ethi isihlahla esingatheli iy'thelo vele sishawe phansi njengomkhiwane ovele sishawa phansi. Kade uthi sithi silindile ukuthi uzothela iy'thelo, awukhiqizi lutho, sishawa phansi ulahleke lapho kuphose ecibeni lomlilo okungcono. Ngcono uvuthe ushe straight. Kusizani bantu baNkulunkulu? Akusizi ngalutho. So kukona konke ngaso sonke isikhathi azi ukuthi esinakho sibolekiwe kona, masikusebenzise ngendlela esibolekele ukuthi sikusebenzise ngayo, otherwise sophucwa kona. And siyasondela isikhathi ukuthi uphucwe kona, siyasondela. So message eportrayayo kulesi sikhathi sokugcina imessage yesihogo bantu baNkulunkulu, imessage yokulahla ukuthi uma usufika lapho esihogweni uhayize ukhale kube buhlungu. Abaningi bafisa ngabe behudulwa ngenkani, beshawa ngenkani. So hambe enkonzweni ngenkani, hambe osindiswa ngenkani, hambe obhabhadiswa ngenkani, hambe umkhethe uKristu njengenkosi nomsindisi ngenkani. Bawufise ngabe kwakwenziwa njalo ezimpilweni zabo, kodwa ngeke uzufoswe ngenkani. Benenkani namabhluka bafuna ukwayeka, banenkani babuluka ngenkani iy'nwele, banenkani ngalezo y'nkopho, banenkani ngalolo daka balifaka ebusweni, bashintshe baba abanye abantu babona odoli, baba obhabhi, banenkani bafaka ama-necklace, banenkani bafaka iy'nzipho khona. Uyosha nakho esihogweni, uyisola ngalento nje. It's just a thing. Ulahle ngenxa yayo. Bekuyini ukuzizwe lonke ulahlekele ukuphila kwakho okuphakathi? How valuable is ukuphila kwakho? Because akusihlangene nenyama. Njengoba ngisho nje ukuphila lapha emhlabeni kufana nomsebenzi, kufana nomuntu osehhovisi. Mase kuthiwa iyasha inkampani, kuyaphela ngayo, sekuphelile ngawo, cha, uyahamba ekhaya. So yofika isikhathi lapho khona lifa idokodo, kodwa umphefumulo wakho uzobe usuphila, uzobe usuya la kodwa usebenzela khona. If emsebenzini ubukade ungasebenzi urawunda nesihlalo, if emsebenzini imali ubukade uyithatha uhambe uyiphuze uyidakwa ungakhile, uyothi uma uphela umsebenzi uyohlala emgaqweni. So nalapha emhlabeni if ubukade ungasebenzeli uNkulunkulu, ungade ungenzi intando kaNkulunkulu, ungamamukela ngoKristu njengenkosi nomsindisi, ungakholwanga, ungasindiswa, ungaphendukanga, ungabhabhadiswanga, wangazi ukuthi kumele wenze lapha emhlabeni, wangazi ukuthi kumele uphile empilweni lapha emhlabeni, wangakwenza konke lokho, kuyothi kufika usuku lakho lapho kuthina sekucima ibani, kufika usuku lakho lapho khona sekuhlangana ngawe, sekuphose Nkosi yami rest in peace bani, ebese umphefumulo wakho uyela kade usebenzela khona la ungeke uze ujabule khona, usulahla lapha yana. So kade wenza ukuthi phela wena emhlabeni mawade uphuze uyophuza noma ungasathani ngale kwethuna, mawade ubheme uyobhema kwamasathane, mawade ufebe ubhizi uyamasturbate, zonke lezi zinto uyozenza noma ungasathandi lapha ngale kwethuna, because lezi zinto ubukade uzenza namadimoni ekhona, ipresence yawo kuphela ubungayiboni physically. Ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu bantu baNkulunkulu, zithi bantu phendukani, umbuso wezulu usondele, nihlengo nesindi sinebhabhadisi. Ngokuphela izinto zonke sefikile kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Azi ukuthi onakho ubolekiwe kona, ngabe wenzani ngakho? Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona, Facebook uLehlithemba Mzobe, TikTok uLehlithemba, Instagram uLehlithemba with I am Mzobe, YouTube uLehlithemba Mzobe,
Hlala nazo uNkulunkulu azizonda isono, uyabuthanda bungcwele. Masiphenduke, samukele uKristu njengoNkosi nomsindisi, sikholwe, sihlengwe, sibhabhadise, simsebenzele, simkhothamele, senjalo intando yakhe, siphilele yena. Konke asiboleke kona sikusebenzise kahle, sikunakekele. Ngabe abantwana oboleke bona ubafundise ukuze ungabuzwa ngabe ngelinye ilanga. Ngabe ibandla umfundisi, ulifundise ngoba ubolekiwe lona. Leli bandla limele liphume emphakathini, lisabalalise uNkulunkulu olifundisa yena. Leli bandla kumele liphume lishumayele uNkulunkulu olifundisa lona each and every Sabbath, each and every Sunday. Ushumayeza ibandla muphi uNkulunkulu? Noma ubhizi uxoxela iy'ndaba zakho, kade ngiseladusha, kade sinonkosikazi wami senza ukuthi. Lizoshumayela ini ibandla maliphuma lapha emphakathini? Lizothini kubantu? Lizokhazimulisa bani kahle kahle ibandla? Nalento ukuthi enkonzweni yayo ngiphethwe umfundisi ubani, Bishop lami ubani. Umphathi wakho konke uKristu Jesu. Inkosi ibe nani, nibusise, nihlenge, nisindise khona konke. Masiphilele enkosini njalo intando yakhe. Ngelihle lithandeka lingcwele igama likaNkosi Jesu. Manje uze kuphate. Amen.